Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Macele ukhulume nabezindaba reporters uthi ke kulama comments awenzile uma engaphinde eqale phansi usangaqhubeka choose Mseleku but not Isithembu, right? If I could have a do-over of my life, I would still choose Mseleku but not Isithembu. But uMacele ilo to number 5 ageze, right? Because yena, she's welcoming and she understands the vision of ubaba. How Macele usongakhetha Mseleku yedwa, not Isithembu. So stop pretending on camera because unendaba nomseleku kahle kahle. Kodwa futhi ke asingajudge Macele because if bonke bebezobuza the same question, mina I guarantee the answer is the same. Ngoba phela akekho umuntu ayezovela ethi nje ngiyongena kwisithembu ngiyobona ukuthi ke ngiphila kanjani nobani, bonke nje bathi ngilandela Mseleku ngoba inhliziyo ifuna Mseleku. Sike sizwe ngoba uMseleku ethi abayi understand into abayishadile. Mayethi into abayishadile usho ukuthi the kind of marriage, polygamous marriage. But here abazoyi understand vele indlela esibuka ngayo as viewers, hayi ukuthi singenelele empilweni zabo. Kodwa baya-understand umuntu abamlandelayo nalo owabadonsayo. Khona nje hayi bakwethu, siyabuka phela ishow ngoba ishow. Akekho umuntu mina engibona ukuthi nje 100% ohleli kwisithembu, osothandweni, oshadile uya-understand ukuthi kufanele kube nabantu abaningi, ney'ngane ey'ningi, nomndeni omkhulu ofanele ukuthi uhleke nawo wonke. Kodwa lo okubambe ngesandla uzolobe ubambe yena. Ingakho nje noma yini bahamba babuya ngoba uMseleku bayam-understand. Kodwa ukuthi kufanele understand umangwabe i-difficult leyo nto leyo because babuya kuma-families angafani, backgrounds abafani, nokufuna izinto bafuna izinto ezingafani. So why ushade mase futhi uphinde uqala enye assignment ende manje ukuthi sekufanele ufunde ukuthi ubani ufunani ekhaya lakhe, osekhaya lakhe endlini yakhe akenza akuthandayo, mase sihlangene siwumndeni akube nokuthula. Asiphiki eyosiko, asiphiki isintu, kodwa nje wonke umuntu ufuna into ngendlela yakhe. Uma kune-harmony ekhaya nomunye uyalala ebusuku kwanele. Ukuthi abaforce ukuthi bathandane lokhu okungasili iqiniso. Hayi. No. Yazi into efani ukuthi bengizonitshela ukuthi uMacele wathi ukhulume nabezindaba wathi ungakhetha uMseleku nanini na, kodwa not Isithembu. But manje sengikhuluma izinto eziningi, angisazi ukuthi ngisini. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.